Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la ku Big Space uma nje ufuna ukuhlezi updated ngezebhola la khona la eMzansi ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namhlanje nguphathele indaba ezithinta uThembinkosi Lorch umdlali ke weBuccaneer iBhakajuju. Sekuveleke la indaba ezithi uThembinkosi Lorch kungenzeka ejoin iMamelodi Sundowns njengoba ke iwindi livuliwe. Isource esondelene neOrlando Pirates ikuqinisekisile ukuthi uLorch utshele ozakwabo abadlala nabo ukuthi ke kungenzeka eyojoina iMamelodi Sundowns before iwindi livalwe. Isource iphinde yaveza ukuthi uThembinkosi Lorch ukuvezile ukuthi yena bene Sundowns bagcine bevumelene ngemigomo nangemibandela. Baphinde baveza ukuthi uLorch okwamanje usalindile ulinde yona iPirates nayo ke Sundowns ukuthi ke bevumelane ngendaba zemali. Injalo nje emubukeli kungenzeka ke impela uThembinkosi ejoine iMamelodi Sundowns kodwa ke solinda phela njengoba ke iOrlando Pirates benayo ke Sundowns besakhuluma ke indaba zama transfer fees. Ziphela lapha ke indaba zethu cela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.